Ngibabingelele-ke abalandeli nabathandi bomzansi podcast. Njengoba nazi nonke-ke igama ngumZwandile Ngwamsani. Oqala ukungena umzansi podcast lo osiza abantu ezinkingeni. La kule episode sibhalelwe usisi. Uthe usisi uNtomfuthi, Ntomfuthi waKaMkhize. uNtomfuthi waKaMkhize ubehlala la eThekwini. uNtomfuthi uhlalile wahlala wase emakhaya walanda umzala. Mayelanda umzala emakhaya ukuthi bazohlala naye la eThekwini ngenhloso yokuthi phela bafuna amatoho. Hayi kulandiwe kumzala emakhaya. Wafika umzala la eThekwini. Mayefika umzala la eThekwini engathi usisi-ke lo ube no boyfriend wakhe abejola naye. Sebeneminyaka bethandana. Kukuhle kule. Ayi nangoku umzala esengene elifaka unyawo ledada kule ndaba. Umzala usenze okungekona la engathi usemudli ithende. Kodwa ke angithandi indaba ukuthi ngiyixoxe mina. Iright mayixoxe umnini wayo. Ngizocela ningilandele size ukuthi umzala ufike wamgila ndlelani usisi. Ngiyabonga. Ngiphinde ngibabingelele ke abathandi nababukeli bomzansi podcast. Njengoba ke sithembisile ukuthi ngizomcela kusisi uNtomfuthi ukuthi asijoyine bese esibikela udaba lakhe. Sisi Ntomfuthi. Siyakubingelela igama ngumZwandile Ngwamsani. Ngiqhamuka kumzansi podcast njengoba usibhalelile ngodaba lakho. Silizwile udaba lakho thina ngiye ngaba briefa ke nababukeli bomzansi podcast ngabachazela ukuthi hayi usichazele kanjani. Kodwa ke iqiniso indaba ikimnandi ngomuntu evela kuyena ichaze kahle nababukeli bayizwe. Ngicela uchazela ababukeli bami ukuthi ukhala ngani ufuna umzansi podcast ukusize ngani. Ngize lapha kumzansi podcast ngoba ngizocela usizo. Ngalanda ukhazini wami emakhaya ngasicela azongisebenzela la ngoba mina ngihlala kude ngisebenzela kude nguthisha. Azongisebenzela ngigadelene izingane. Ngiyaye ngibuye ngama weekend. Shuthi umyeni wami usehlala ekhaya usa-retire. Shuthi ke ngesikhathi ngihambile mina shuthi mangiye emsebenzini yena babone ithuba ukuthi mabathandane la. Mina sengikuzwa lokho mana kusengizwa ngomndeni ekhaya uAnti sebengitshela ukuthi umyeni wami usethi usefuna ukuthatha nangu uZinhle. Hayibo. Ilapho lezo indaba engayithola zangimangaza ukuthi kanjani. Mangimbuza ingane yena la ukhazini uyangibhampela usiyangeyisa. Yena umzala wami lo ngimlandile. Manje nendoda nayisisha amashushu shuthi ayisangifuni isifuna nangu umzala lana. Naye useshintshile ubaba ekhaya. Useshintshile ubaba ekhaya nje bese ngihambela isinyenyela nje esehamba okhuluma noAnti esefuna ukulobola nansi ingane le. Sekunamalobolo phakathi. Sekunamalobolo phakathi. Manje angazi into engingayithini la ingakho ngize ngathi ngisacela ukubhalela la ningiphe usizo ngoba manje ingane isizingela kaCCMA isiyongibophisa ukuthi ngiyayixoshisa emsebenzini. Hayibo. Mina ngiyazibuza ukuthi ngingahlala kanjani nawe la kube ngikuthatha emakhaya ngithi ngizokupha isinkwa la kanti wena usubona umyeni wami shuthi mina sefanele ngiphumele ngaphandle manje. Angazi ngempela ukuthi into engayithini leni ibhlungu inhliziyo yami ngisazi ngoba sengichithelwa na umende indoda ayisangifuni kwamina. Sister Mfuthi. Kodwa ke uke wamzama kodwa yena ukuthi mhlambe ukumqale uthi uyamconfront ayena umzala lo. Ngamconfront uyeyisa nje into engasabambe ukukhombisa ukuthi lento kade bayiqala. Usakhona egcekeni. Ukhona egcekeni futhi indoda nje esizwa yena isangizwa. Sebevumelene naye ukuthi wena hlala ngenkani uzozwa ngami. Sebevumelene. Uhlungu lento abangenza yona. Sesingakhali mntana. Kwaze kwanzima. Sisi uma ngabe kodwa ke angithi uthi ukhona yena usisi. Ukhona. Hayi ngicabanga ukuthi mhlambe sicela ukuthi singene ngaphakathi ke sim-attack mhlambe size ukuthi uzosithatha umuntu onjani kodwa yena ke wena. Ingane ekuhlaza le ifika yangijikela la ngayithathe mina kuyingane elungile ngithi ingane yaAnti ngithi ngizoyizama ngamatoho lana. Naku sifike siyangijikela sihlangane nayo indoda nendoda sekuyimina safanele ngiphume kwakhona la isisho ngisho kungidivorce. Wena mama usebenzela kude sisi. Ngisebenzele escort mina ngibuya ngama weekend. Ubuya ama weekend kuphela la ekhaya. Uyena osuke ephethe umuzi nobaba. Uyena osuke ephethe umuzi nakhona futhi ngingaboni lutho nawe utshela ukuthi phela umzala. Ngitshethe umzala. Kanti nansi ingane izongigigila. Ibhlungu ingane into engenziwe ingane yaAnti. Babukeli bami
Cabanga ukuthi udaba niyaluza. Angazi ukuthi sokwenza njani socela kwandla siye kuyena usisi uthe uba igama usisi uzinhle so ekuyena umzala semuza umzala bandla ukuthi umzala kodwa usisi wasomhlukumeza kangaka akayikhulumele na umzala ukuthi ngabe ngempela kuyiqiniso lokusho uNtomfuthi noma ngabe mhlambe ngingaboni ngaso noma kukhona okwenzakala ungekona. Ngicane ngilandele babukeli bami siyoza ukuthi ngabe uthini umzala. Thandwa zami zomzansi podcast njengoba ngithembisileke ukuthi soke semlandeke umzala ayikhulumele kusisi nanga umzala usefikile hayi sengijahile ukulizwa udaba likamzala sisi yebo bhuti wami uyaphila yaphila hayi nathi siyaphila igama ngumzwandile ngohamsani Sibongo ngiqhamuka ngaphansi komzansi podcast la ngiyahamba nosisi la usisi Ntomfuthi ngicabanga ukuthi uyamazi ngimazi kahle awumazi kahle hayi kwajabulisa kakhulu uma umazi kahle usisi Ntomfuthi ke la nje ubesicelile ke sisi la ucela ukuthi simphelezele ngoba kunodaba athi ufuna ukuthi nike nihlalele phansi nobabili wasiyasicela ukuthi hayi nathi ake selingenelele bandla sizoluza udaba ukuthi ngabe kwenze njani mzala. hayi ngicabanga ukuthi ngiyalazi kahle lelo daba ukhuluma ngayo kodwa ungaqhubeka uchaze. Hayi kuyajabulisa kakhulu Sister Mfuthi Yebo. hayi ngicabanga ukuthi sifikile kuyena umzala Yebo. nomzala hayi ngiyamjabulela umzala ngoba ngathi hayi umzala unalo ulwazana lento esize ngayo kodwa ke bengicela uphindele mina Sister Mfuthi ngalendlela obeke ngayo sisa ngaphandle ukuthi ngempela kwenzakalani yini okhala ngayo akuhlukumeze ngayo umzala. Yebo futhi njengoba desengishilo nje ngiyoba kade ngimcelile nje nginenkinga yazinhle uzinhle lo ngamlanda emakhaya ingane yaanti wami ukhazini wami ngithi makaze azosebenza azothola amatoho ngala eThekwini ngoba mina ngiyasebenza ngisebenzela kude la eScourt ngibuya ngama weekend njalo umyeni wami usathatha umhlala phansi uzinhle uyangigadela la izingane asebenzele endlini shothi mina isikhathi makade ngingekho bekuyena abomfazi wale ekhaya mina ngingekho. Angazi ngempela lengane ukuthi ngempela ingifunani yilona plate lamasimbe leyo ngibonga ngayo ngamthatha le emakhaya ngithi ngizomuphisa inkwaso sokuphila lana usangasangenza kanje kuyingane yaanti wami kwamndeni wonke kwamawakhe uanti nabo sebengakuyena nomnyenye wami sengizwa sengifonela ngale emakhaya sekune meeting ukuthi umyeni uthi ufuna ukuzolobela nangu uzinhle sengizwa ngesigaxa esingangakazi ngize ngisolele abomfazi wesibili indoda manje siyangijikela silokuthi isukuyeni izodlapha ngingekho sonke lesi sikhathi shuthi iyona ingane yami umzalo lo ade kuyena ade hleze emphakela ngaphezulu nangenzansi mina ngingekho lapha ngemsebenzini ibhlungu ngempela lento engenziwe uzinhle manje ufuna ukwazi wena Sister Mfuthi ukuthi uzinhle uyenzelani lento kuwena ngifuna ukwazi ukuthi yini la ngizwisa ubhlungu kangaka ungenzelani into ebhlungu kangaka ekhona amadoda eminyango abantu abalingana la uzosukela ikhehla lami sisingile lapho futhi akazithobi into engicika kuyena uyeyisi sibe ngihlanganele noanti bonke sebehlangenele mina noanti usengakuyena phela siyabona sinansi indoda isizomnikeza amalobolo mina sho sifanele ngiphume la kwami umuzi wami lengazakhela mina mzala Yebo mfethu akhala Sister Mfuthi hayi ngiyamuzwa uyakhala cela uqala ukuthi ngixolise ukuze kwafika la khona ukuthi indoda yakhe ifuna ukungilobola kodwa kwakumele ngenze njani indoda yakhe ihlezi ngikhalela ngawo ukuthi awuyiniki lento le eyifunayo indoda yakhe ibingiheha ngemali imali angijwala mina ngiphuma emakhaya bengiqala indoda ihlezi ingiheha ngemali besishale lento encane endlini ingithekela utshwala engingabazi mina siphuze sobabili zithi simaseyileli ingane iloku ihamba ngetrunk lapha kwami kwamele ngenze njani ize kumina indoda usongigila wezinhle amadoda emamani ngangaka shuthi wena ukade indoda ungayininga lendlela ayifunayo ngeke indoda phela ishiye wena ize kumina izofuna lezo zinto shuthi khona engakutholi kuwena yini pho usufuna ungibophisa mangithi ngiyaxoxa la ngithi ungixoshela lapha nami sekuyikwami lapha wena ufuna ukuvuma ukuthi mina ngizoba umfazi wesibili wena ufuna ukwazi ukuthi mina ngizoba umfazi wesibili uphuma kwakhela uzongakhela ngesikhathi sakhe mani owethu sobabili manje uyayibona lezo ngitshela kanjani owethu sobabili mzala ngeke kuyonakala la mzala kuyonakala mzala yebo mzala usephutheni la
mzala. Kodwa Awukwazi ukuthi uphinde uzomlwisa uyemzwile mzala utheni. Uthe into yakucela ukuthi umenzele yona mzala ukuthi umchazele ukuthi lokho okwenzayo ukwenzelani. Siyamkhalisa manje. Mzala wakususa emakhaya lo muntu mzala. Ethi uzozama ukuthi uthole ematoho. Mzala wakuthatha wakufaka emzini wakhe mzala. Ngoba ethi umzala. Mzala namhlanje wena usumbukisa nezwe, usumkhalisa kanje. Kodwa wafika la wazokuhlalisa kahle uyaholela. Yeze ngiphume mina kulomuzi wami. ngeke ngiphume. Nami ngeke ngiphume. Hayi ngeke ize ngiphume ba. Ngeke ize ngiphume. Ngiphume kophela umhlobo. Kophela umhlobo sabona. So angizona vele uthisha wena. Uma phela omunye umuntu. Ungishiye nendoda. Ngoba indoda ayisakufuna ngithi. Indoda isifuna mina manje. Sobo wami. Uzobo wami manje. Uthanda ungathandi. Seko wami angiyindawo futhi ngiyaxolisa abantu ukuthi ufike la kodwa ngiyindawo. Labantu engikhuluma Namhle yami indoda nama yikho into nangu umkhize noma sithathubeke la izokhandela iyangithanda naye uvumelana naye iyangithanda uvumelana nami Isho njalo ithi umfazi wakahamba kuzoba umfazi wesibili inina ke nizophuma ke kodwa uzomhlonipha nje ubuhlonipha manje. hayi ngeke ngizomhlonipha lo uyangimemeza naye ukube sikhuluma kahle njengabantu bandawonye ngabe sikhuluma into ezwakalayo akhulume kahle nawe kanjani ubuvela umenze nje yabo nje wena uvela umzwele ngolaka ngithi uyabuthi wena umzela ngolaka kodwa ngithi bezokhuluma kahle na umbeke la azoyichazela umkhize ayitshela asho ukuthi uhamba nobani suthi kahle kahle umkhize ufanele ulungiselele uyamazi usebenzile vele kwakhona ngiyayithatha vele nasekhaya ngithi ngizoyizamisa impilo ngoba ngiyayibona ingane engayiphethe kahle kanti ngiyigwaza ngowami khombisa ungamhloniphi ngoba ngicabanga ukuthi kwakumele ngenze njani mina ehamba isikhathi eside ngake ngishaya nendoda ethe le ndoda izona kuba isikhathi eside angaki idlaphi leyo ndoda leyo idlaphi ngeke uhambe isikhathi eside angaka ufike kanye ngenyanga uleyo ndoda izanakeke loba uyishiya nami uzofuna inakekelo yimina vele ovela ungithemba nako ngiyayinakekela ungalandelwe kodwa ukuthi phela uzoyithatha kwakuthiwa inakekela angiyithathanga yethi sobe yethi sobabili ngiyamchazela nje wena ungitshela ngani ukuthi nabo nangu umkhize enza into kanje ungitshela ngani kuba hayi wena ngifana ukuthi ngizokutshelelani ngoba ngitshela la ndoda leya inginika izinto engingazazi ngipha imali ngenza yonke into engingayazi ngiyeke lo mbuso mina ngiyeke lo mbuso engimina ngiyeke lo mbuso le ndoda ngifika imini ivele ilambele la ndoda bivele ilambile lapha engaphezulu ilambe ngezansi la ndoda ngafika mina ngabo umfazi athi wena ususele emgilo ngane uzoyigila la wawuyeke wena uhambe wena ufuna umsebenzi okudala wena wafuna ukuzama amatransfer usebenze eduze kwendoda yakho ukuba indoda wawuyithanda ukuze ukwazi ukunakekela indoda yakho ngifikile-ke mina ngayinakekela indoda ngiyindawo ngiyayithanda ngiyayithanda indoda bandle Nkosi yami ngiyakwazi mina ukuya kumyeni wami kodwa ngempela ngeke ngize ngishiye kodwa ke sisumzala wakho umzala wami uyamthanda ngiyamthanda futhi ukumthanda ngiyamthanda kodwa ngeke ngize ngishiye indoda sengixolela lapha sengixolela bhuti ngeke ngikwazi ukushiya indoda hayi ngezwe ke mzala inhloso yakho ke mzala ke wena ekusukeni emakhaya ke nje kuze kusifike kulesimo kwakuyiphi inhloso yami ukuza la eThekwini bekukuthi ngizosebenza ngixakekile umzala ngizama impela ngangixakekile ngizombambela ngizomgadela izingane kukhona lokho oncane ezongipha kona mengifike eThekwini kwashintsha ngokuthi besikaze sihlala sobabili nobaba endlini yabo ubaba ngendlela benza ngayo naye ubengakhombisi ukuthi mina ngiyingane yakhe yabo bekhombisa njengomuntu obekade ngidinga yabo kanti nami ngizogcina ngilutheka ngicine ngize ngimthanda kubaba bengipha imali ubaba sishayela iphuzo engikhipha ubaba nje besiphiliswa abantu abathanda naye umndeni nezingane iseduze bengathi ingane zami ngasi umndeni nje ophelele ndawonye yes ya wakwenza ke konke lokho baba ke wakwenza nasenathandana umhlonipha kodwa yebo ngimhlonipha abantu umzali bengimhlonipha konakalaphi manje ngwazi yabo nje manje mina sengibona ukuthi wena usisi uNtomfutha umhloniphi mina nje isithombe engihamba naso manje ngibone yabo nje manje inkinga yonakale la khona ekutheni indoda phela masicela ukungilobola bekumele avume naye ngoba nami ngiyamthanda nje ngenze njani ngoba ngiyamthanda angifihli ngiyakhuluma nanga phambi kwabhuti ngithanda yena wena ongiphathe kahle kade kangwathola amadoda engangiphathe kahle uyena ongiphatha kale ndlela engiyithandayo yini lapho ningaphumi lemzini wami ningishiye ngokuqala njengoba kade umfice qala uvuma ukuthi angilobole angeke ngizongivumele leyo ngizohlala ngindawo phumani ngize ngiyendawo ngoba ufuna wena sinike imvumo wena nifuna usinike imvumo khona siwazi ukuqhubeka uma ungasiniki imvumo ngindawo angindawo bhuti mina ngafuna usinike imvumo mina ngindawo
ukephi usophuma kodala Kodwa wami. sisi wena Ngeke ngiphume. Umuzi wami lo, umuzi wami. Ngeke ngize ngiphume mzala. Mzala ngeke ngize ngiphume. Wena ufuna uphinde la olokhuza khona ofunda khona. Engifunda khona ngisebenza khona. Umuzi wami ngihambe ngiyosebenza. Phinda khona sihlale besihleli kamnandi vele bese somndeni si right. Bese si right. Phinda khona. Angiyindawo mina. Angiyindawo bantu. Angiyindawo. Kusamningixolele. Kubhlungu impela kodwa ngiyindawo ngiyamthanda nami. Sekuze wafika la ngimthanda khona. Angiyindawo. Angiyi. Hayi kodwa ke sisi mzala into engiyibonayo la mzala kodwa ayikho ke indlela mhlambe ningayenza ke senihlangene naye ke ubaba wekhaya kunokuthi nihlukumeze kodwa kabuhlungu nje usistom futhi mhlambe nenze ngenye indlela ngoba uyabona ukuthi lento esithembeni ethi nifuna ukuyenza la ngeke izilunge seniqale ngokungamhloniphi nobabili nobaba Mhlawumbe into kanjani nje. mhlambe mhlambe ahlale yedwa naye emzini wakhe Mhlawumbe ngisangaxoxa naye. nixoxe nobaba ngoba lento esithembu angiyiboni bandle phasi senemhlukumeze kakhulu Ayisho sibulana ukuhlukumeza mina ke ngingafuna ukuvuma. Nampela ngiyadinga ukulotshola. kodwa mphene enye option ke Hayi mhlambe nami ngiyadinga ukuthi ukulotsholo ngiyadinga. Nami ngizomtshela ubaba ukuthi akangakhela umuzi kodwa ukulotsholo ngiyadinga. angithi nitheni na umuzi nina imali Imali ubaba waphelelwa khona, imali imali. unemali zonke Yes, unayo imali. akhani umuzweni bafuna imdedele emzini wakhe Abaphume lemzini wami No, bazozakhela umuzi baphume wami. bobabili, Abaphume system asinenze futhi. indoda usayitholile. Baphume Abaphume bobabili. lemzini wami. Umuzi wakho wena noba wakhiwe indoda yethu. Wakhe. Uwena nomndoda yethu. Wakhiwe mina sobabili sisebenzi. wakhe mina. Akangitshelanga kanjalo mina sinaye. Akangitshelanga kanjalo. Wangitshela ukuthi wakha umuzi, wakwakhela umuzi. Wathini? Wathwamakhela umuzi. Wathwamakhela umuzi umzali. Akhela yena. Wakhela umzali. Ungekho wena ungekho Phela wakhe amandla akhe. Amandla akhe yabona wakhe. Wena kasokuthisha wena uyowakho. Utakiwe ngiphumele la kwami. Utakiwe. Habe. Angiyindawo bhuti. Ngikhona nje. Angiyindawo. Kodwa kuzobonakala. Hayi kuzobonakala Kuzobonakala. Angiyindawo. babukeli bami bomzansi La podcast manje indoda ingixoshe nje mingawo ngixosha ngiyindawo. Yes. Imvumo ngiyithola endodeni mina. Eyakwakho umusi. Ngifuna umuzi wami abangiphumele bobabili. Angeke ngiphume mina la kwami umuzi wami nabantu abami. awusenandaba nendoda Awusenandaba naye. Awusenandaba kwakho Ngihlala kwami nengane zami. Abahamba. Hayi ngizokhuluma nawe ubaba. Ngizokhuluma nawe ubaba. Engihlapulela nobaba. Mekufune umuzi wodwa. Hayi ngiyamthatha ngihamba naye. Angikhebuka naye ngihamba naye manje. Ngiyamthatha ubaba. Ayikho into Uphi yena ubaba manje? Ayikho into Akekho ngimazi ukuthi uyebuza kuyena phela ngisusa unkosikazi wakhe. Unkosikazi akufuna amazi. awukodwa mzala Hayi. Unkosikazi wakhe kumele amazi. Ungambuzi mina ngicomuzeni na bhuti. akamazi manje athi Hayi unkosikazi zakhe nje wena unkosikazi wakhe. Wena kumele uwazi phela. Wakithi uyabika wena. Athi uhlala nawe, uhlala nawe uzishaya isifuba. uthe konje mzala wemzala uthe konje uya Siyathinda sobabili futhi uthenga lobo bizayo ubaba sibishaye sobabili. Sibishaye nje sobabili. Sibe happy. Uyayibora indoda. Wena ubora indoda. Iziwala nje kumina yoba uyayibona. Izobuya umkhithi. Ngeke. Usazobuya. Uzomenzani ngathi azabuya? Uzomenzani? Kantoni umenzeni? Mina ngimncane ngiyake fresh mina. Young fresh mina. Ngeke aza ndawo ngihamba naye ngiyamthatha. Ngiyabonga nganele ngaze ngife ngizomthathela. Nganele ngiyabonga umkhizi akamthathe ahambe naye. Kanti ngizomthatha ngempela. Ngizomthatha abantu. kodwa uyathembisa ukuthi uzokhuluma nobaba ukuthi Angizokhuluma naye ukuthi siphume esambeni sobabili. hayi ngawuthi ngoba nani nibonile nami ngizamile ngihlulekile ngoba nomndeni nawo usengihlamukile vele nawe usukhombisile ukuthi usukhombisile hayi ngiyabonga yaze yini lengayenzi kuba alright ngeke ukuhlamuke phela umndeni wena ufuna into ukuvuma nje ukuthi uyavuma ngibe umfazi avume wena sibe right avume wena sibe right bhuti into eyodwa elula sekaze kufike la kufika khona hayi kwaze kwanzima ithandwa zami kunzima kodwa ke ngicabanga ukuthi bafuthu udaba lolu esingasolva ngayo indlela iyona le ukuthi ubaba angenelele akwakhela umuzi wakho nimdedele umama neakhulisa ingane hayi ngicabanga ukuthi ana inkinga usistem futhi noma nobabili wena ungathini wena kuwena ungathini uzohlukumezeka kanje uhlukunyezwa umzali ngiphi indoda ngoba sengiphe indoda ngiyabonga
Ngizoyithatha futhi ngempela. Ngiyabonga bhuti nganele ukukhuluma akaphume nendoda ahamba ngisho umuzi nezingane zami ngiyabonga. Hayi ngicabanga ukuthi sisi mina sengibongile bani siyabonga Hayi, ukuthi siyabonga, usihloniphe bandla siyabonga. usiphe isikhathi nokuthi sicela ukukhuluma nawe bese uyeza. Hayi singasicela usishiye bani siyabonga. Yeah. Hayi thanda zami zomzansi podcast. Ngicabanga ukuthi nilizwile udaba la Sister Mfuthi noma ke uSister Mfuthi bandla alumphathanga kahle udaba futhi nani nilizwile. Sister Mfuthi siyacela ngebonile ukuthi kodwa umuntu okholwayo othandazayo futhi ngiyakholela ukuthi uNkulunkulu bandla engathi angakusiza kuko konke okufisayo lokho kwenzekile kuwena kubhlungu ngempela kubhlungu engiqamba amanga ngoba uhlukunyezwe umuntu owumthatha emakhaya uyitshela ukuthi uyamletha eThekwini ukuthi azotohoza kwakho ngobona uyaphuma uyofundisa kude eScott ubuye uphinde umupha amasenta akwazi ukudla umndeni wakhe kodwa manje egcineni usekwazi ukwenza kanjena sisimcela intombazane ngicela uqine idolo ukhuleke uguqe ngedolo uthandaze uNkulunkulu uzokupha amandla ngiyafisa ukuthi umzala lo engathi uma ehlala phansi nobaba babe kuma senses right ukuthi bathi mhlamba kudedele usale nengane engakusisi Inengane ezintathu engathi ungahlala kahle nengane zakhe ezintathu emzini wakho usisi bandla abonisane nendoda yakhe leyo ukuthi bakushiye nomuzi wakho ngoba uyayisebenzela kamnandi ngekuhlulo kondla ingane zakho uNkulunkulu engathi angakugcina ungathini nje ukuyibongela kumzansi podcast ngokuthi ufike uzoza inkinga yakho. Ngithi ngiyabonga kakhulu kumzansi podcast kodwa beni bengade ngilibhalelile ngiyathemba ukuthi nani nibonile kodwa ke ngoba nifikile nazibonela ngithi makwande kakhulu mhlambe naye ubaba umkhize ngelinye ilanga vele uyobuya angisho ukuthi sengimdelela izandla ngoba umyeni wami engathi ngaphuma ekhaya ngathi ngiyogana ngiyangisamthanda ubaba wabantu abami ngiyamthanda ngiyomamukela noma esebuyi ngathi ngiyabonga. Hayi ngicabanga ukuthi uzwile ubaba ukhabazela ekhalela umama. Hayi ke babukeli bami bomzansi podcast ngicabanga ukuthi sesifike ekugcineni kwaludaba la Sister Mfuthi nilizwile nonke. Ngizocabanga ukuthi sobuye sibonane ngokulandelayo. Ngicela abantu bangakhohlwa ke siya subscribe bese siya like siphinde sicomment ngoba ikona okwakhayo uphinde nyusa umsebenzi. Ngiyabonga kakhulu eyasemasanini ithi khuma.